ngihamba nosizike la uyena obesibhalelile bathi ucela size la kuwena sizokhuluma nawe mayelana nendaba yengane yakho le ehlala nosisi yona wayigcina ningane before ngisize siqhubekise phambili. Akunesekuyisithathu. Okay, bengicela-ke mfethu ukuthi usisi achaze ukuthi njengoba sila ukuthi kube wine ochazayo ukuthi njengoba sila nje sizeni. Okay, igama nguSimangele. Ngibhalela uhlelo ngoba nangu usibuka kayondla ingane. Sekunezinyanga nje futhi engayondla ingane ubondla amakuthanda yena. Angazi ukuthi ucabangani ngoba mhlambe noma ucabanga ukuthi ngona kusenhlala nomuntu uhlabekisa ukuthi akayondla ubaba lo ngihlala naye uyazondlela ingane but mayihlangana naye unokumlwisa amxokozise amtshela ukuthi uzomgwaza yena angazi noma ubona angazi noma umbone ngathi ngoba mhlambe ngoba nakhe ishangane or ko wangaphandle ubona ukuthi mhlambe i-citizen yala akanayo noma akanayo umuntu ozomkhulumela ngoba naye nasekhaya kubo mina ngikwazi lo ngiselo ngahlala naye nje ekhaya kuba ngikwazi lo 5 years nje ngispende naye angikwazi nje ekhaya kubo mina nje into engifuna ngisize ngangifuna ukuthi nje angondlela ingane yami kwaphela angifuneli lutho nje sokuhlanganisa naye lo Angiphelile Simangele. Kodwa manje wena ukhethe ungayo ukuthi ubiza abafethu amakhamera. Indaba ungahlala ngaphansi namakhuluma nami ngoba ukwazi ukukhuluma. Bengizokwenza njani ngoba wena phela makule ehlana utholakala mawukule ehlana nala endlini kusuke ngekho umuntu Kodwa inamba yami mina. oye lebuye ngabanjwa Angithi angathi ngihlala nomuntu. Ayibonga ngitshela mina ngalokho mina nje ngifuna ukwazi ukuthi ingane uyondla mhlazi ingaphi ngoba wena ingane makusukele kuwe ngaleso sikhathi mina kumele ngilinde ukuthi mina ngaleso sikhathi uzokondla ngasingane. Mina Simangele ngaphela umsebenzi yakwazi lokho ngiyazama ngendlela engizama ngayo ngiyagembula uma ngigembulile ngayithola imali kahle ngiyeza kuwena kunika imali yabo. Oye makunini mawudliwe shuthi ingane yola lingadlile Akusho kanjalo ngeke izilali ngadlili amadoda afana nawe nje ayahamba ayofuna imisebenzi ondla ingane wena yakho uyondla nini ingane zingaphi inyanga ungondla Angiphikisani nokondla ingane kodwa nobhuti fanele ubatshele ukuthi kuze kube kanje indaba kwenzakalani ubatshele kwenzakalani ubhuti. Hayi ke wena ungabachazela phela ukuthi kwenzakalani mina ngathi ngoba phela mina ahamba ke sesi njengoba ni kanje nje nahlukana umunye waphila impilo yakhe nomunye waphila impilo yakhe. Yebo kunjalo. Nase bese nineminyaka emingaki ngihlala noba nonke? Bese neminyaka 5 nonyaka wesi-5 ngase ngikhathele ngabona ukuthi ngiyamshiya ngaqhuma le ngithambana naye manje. Okay. So ubhuti uqale nini ukulekha ekondleni ingane? Nje bhuti seqala lezi zinto zakhe zokuthulela umsebenzi waqala wagembula wawina-ke ngalezo yikhathi kangikhiphe kube right kwenzeke yonke into nje kodwa emva kalokho hayi shame nangu naye ngayikhulumela kodwa nje Simangele yonke into bengikwenzela hayi ukuthi ngiyakuphoxa kusho kwayile ngokugqokile yazi wayithengela mina yabo manje mangayithenga lo wena kumele ngaqoqa into ngayithenga lo kodwa indlela owenza ngayo usenzisa kumuntu esasithandana naye sakhuluma into eqondile manje wena usuwenze ngathi nje mina ngisahluleki sendoda engakwazi ukwenza lutho uyahluleka vele ingane kuyingaphi inyanga eyesifole enyanga ingane ungayithengeli lutho eyesifole enyanga ungayithengeli lutho ingane kodwa ngikhuluma iqiniso nami hayi ukuthi angithemba hayi ukuthi angisho ukuthi ingane sakubone yami yabo uqonda ukuthenga nje phela kodwa mina ngeke ngifica la endlini yami yabo ungifica noba ulele nomuntu la endlini yami ngiyakujabula kwakumele ngenze njani ngoba wena mawubuya ku-gambling yakho le wawubuya ulala ubhekele udube ngisho ukudla wenze yonke into oyithandayo mina nami ngumuntu wesifazane ngiyadinga ukuthi ngiseviswe duty ngangeke ngibona ngibuye la uqumbile uhambe la uthanda khona ubuye uqumbile mina ngingatholi ngoba nakudinwe wena kumele ngingatholi mina kumele ngingaseviswa mina kodwa kufanele sikhulume uyazi ukuthi umuntu mangabe edliwe usuke baselekile wena uyakhuluma noma udliwe kule gambling yakho uyakhuluma ngoba ukhuluma lutho awazi ukubuya ubumba umlomo ubuza ukuthi kuphekweni ugeze ugibele embedeni ulala ngithi ngiyakuthinta ngikhathele uma usukukhathele ke shuthi nami ngisuke ngikhathele
hayi kodwa into ekanjalo kwangingafanele ukuthi ungifike lo Bekumele ngenze njani? fanele ungitshele Mina angizanga mina ngendaba yakho ngendaba yethu ngize ngendaba yengane. Indaba yengane nje kuphela ngithi nomuntu wakho nami nginomuntu wamanje. Indaba yengane nje mina engifuna sikhulume ngayo. Phela ngibona ukuthi ngazi ukuthi umephi nendaba yengane uyeke futhi ukuhlukumeza omunye umntwana. kulokhu kokushoyo ukuthi ngihlukumeze omunye umntwana siyamazi ukuthi wenzani nami ehlangana nami Wenzani usuke enzeni? angithi wena amazi Angimazi. ukuthi ehambe nengane yami leyo nto iyangicasula Usuke uyayithengela nje wena wenza lento ekuhlulayo ukuthi uyenze nje. Lehlulayo ukuthi uyenze wena iyakuhlula nje ukuthi wenze. yini esimhlulusa anike wena imali onihambe umthengele Hayibo awubongi ukuqala uyakhulisela ingane uyacomplaina futhi egcineni. lento yenzayo ikho right iyamnyanyisa nje iyangicasula Ikunyanyisa kanjani? Imali sisi ayika kuniphazamisa nje kule nkulumo ubhuti unesikhathi esingakanani eleka ukondla ingane. It's been 4 months but Sonke lesi esinye isikhathi ibeba khona. ubeyondla nje kodwa bengingagculiseki naloko ondla kwakhe. Hayi siyezwakala isithupha. Kambe uthi mfowethu usisi wahamba la. Ubani owashiya omunye phakathi kwakho naye? mfethu ngasho ukuthi yena washiya mina kwami nakambamba nendoda ukumbamba wami nendoda kwaba ukuthi siyaxabana yabo ngaba umuntu ofuna ukumshaya yabo lonke leyo ngabona futhi ngilethela amaphoyisa ngalo ngamxosha yabo Jobe ethi uyena washiya wena. shuthi mesho kanjalo wangishiya ngoba vele enazi ukuthi kunomuntu wakhe yabo nangalendlela leyo ukuthi mina angisho ukuthi ngisingana kuyona yami ngiyathi ingane yami yabo kodwa sekunawo naloku ngathembi ukuthi ingane kuyona yami ngoba manje sekukhona umuntu osengaphambi kwami yabo angifisani futhi ukuthi nawe uyamdinga umuntu wesilisa yabo kodwa ukuthi lowo muntu azihambe nengane yami eyibambe ngesandla beyile emoyi beyothenga leyo nto leyo angiyithandi kufanele nithatshene mina bekuthi ngiyahluleka imali anginayo lowo muntu wakhe amnika imali kube uyena ohamba nengane naye lapho kothenga sewubathatha uhlangana nabo behamba kuba u3 mangiyibiza ingane yami ngisho nengane yami ayisangizwa Uyahlabeka yini kanti wena uyahlabeka? umfana Okay umfana angiphiki uyahlabeka indoda yenza lento wena owahluleka ukungenzela yona angiphiki ubungiphethe kahle impela kodwa nje ukuthi mina ngihlale mina bengizohlala mina ungasangiservice ngihlale nje monga ake ngikukhumbuze uyakhumbula no2 months udliwe ngangidliwe ba mina ngangiservice oba kufuze ukuthi ngibekezele kuba mongcula endlini ukuba mungu wala endlini ngibekezele lokho yabo ngangengikwazi yabo nje uqala angihlambalaza uqala uyangihlambalaza yabo nje uqala usho ungiwashela ubungangiwashela bengizokuwashela kanjani umuntu onganginika imali onginika ngoba nakho wena usu right Imali sisi ngicela ungenelela ke la ethi ubhuti ubungamoshela wena uthi ubungamoshela kanjani umuntu ongakuniki imali kahle kahle sisi kuyimpoqo yini ukuthi ubhuti kumele anike wena imali cha kuyona impoqo okay yini wena sisi oyenzayo ubenzani usisi ehlala nawe futhi hayi into abenza nje ngiyaziyo ukupheka bepheka yabo yena bengaye ufuna amatoho khuluma simangelo lokho ayakufuna into cha bengasebenzi ngakufica usebenza nje wathi uzonginakekela ya kodwa ukaze nje uziyihlutha ukufika emafemini ufuna into hayi kahle kahle wena wazi ukuthi empilweni nje ulala ufuna amathambo sekuphelile uyena nje bhuti wathi uzonginakekela uzongenzela yonke into wena umuntu wesifazane ke kumele nawe ube na something oyicontributayo endlini hayi ukuthi wena nje just nje sakazikini nje phela hayi sisi come on umuntu nawe kumele kube khona into oyifakayo njengoba naye umfethu eyophanda njengoba naye echaza ukuthi uphelele umsebenzi uyaphanda angithi nawe uyasho ukuthi maye naye imali uyeza azokunika imali yengane yeah pho wena yini le othi
umwashela amayeki ukuthi futhi wena sesikahle kahle usikubhuti ubumnika ipressure. Yabo uSimangele bafethu sorry ukuthi ukhululile. Besihlale emjonjo yabo. Kuyimanje ngiyaka mhlawumbe ngiyayibona la nto. Ngiyayilungisa le yabo ukuthi konke lo ngangikwenzela ukuthi sihlale kahle uSimangele nengane. Angimili ukuyilungisa lo. Kwavele mangabe ngifa ingane yami yosala iphathi lomuzi. Yabo. Ingane angiyiphi na uyazi angazi ngabe ifana ngisho kufana nami kusayikho manje yadlala. Imali mfethu ngicela ukubuza ukuthi iyosala kuphatha ingane. Ya iyona phela yiyo njengoba umfana ngiyona yosala nayo. Makwenza ngifi yona yosala nayo. Step mother lesihlala ngaso mase sihlala kusona. Sohlala nengane yami. Hayibo, omunye umfazi ahlale nengane yami. Khohlwa. Hayithi ayibona. Libala. Futhi kuphi? Hayibo. Yazi ukuthi lo muzi uyogcina kwa James. Hayi nalo ngiyakuzwa kodwa ngiplan yami ngiplan ukuthi le noma lo muzi lethusana nengane yami akwenzeka. Uyazi ukuthi mfowethu isikhathini esiningi thina sabantu besilisa ezinye izinto sike singayinaki. Sike sicabangele ingane. Kanti ingane okwazi ukuthi imisa sencane mhlawumbe makwenzeka wena usheshe ukhahlele ibhakede manje. Ingane incane. Ingane izokwazi ukuthi izokuncane. Nangu uzokwazi ukuthi umuzi uhamba. Ngithi izinto zisho enganeni. So kuzokhahlelwa lo la endlini. Yaqinisile Ugcine kubuya bani? sokubuya lo muntu. Noba. Mhlawumbe ngenzeka nayo ingane zakhe. Kubuya lo muntu no sis. Bazohlala. Understand? Kwakhe umndeni. Shintshe isibongo. Kubobani ukuzuma. Bekubani bekukhaphaza. Noma bekundlovu. Shintshe isibongo. Phela ngeke kubize isibongo samama. Kuzobiza sendlo. Kwenzeke. Mhlambe sengiyayishona. Kwenzeke. Khamba usisi emhlabeni. Kuyona yonke lento kodwa mina angikaze ngizongixisana ukuthi ingane yona ngoba sometimes manje nginike nje kwayinalo mali engishiphayo akayamukeli kahle ngoba noma ngithi uthi ngane le mali kanami ngisuke ngidile. Kanti wena u500 ungandla umuntu omdala anga ngo500 ongumuntu ona 3 years ngo500. Iyona imali engisuke. Hayibo kahle wena 500 uthenga ngo500 esitolo. Ziyaphuma ingoba zokugqoka kuyaphuma ukudla. Imali sisi ngicela ukubuza. U500 kabhuti okhishwa ubhuti. Plus imali yeqomo. Nawe phela kumele ucontribute njengomama. Ungashisi ubhuti kuphela. Kube uyena umuntu othwala umthwalo wengane. Kumele nobabili nihlangane kanje. Angithi anisazwa? Yebo. Imali eqolo imali kabhuti. Iyayihlanganisa imali esile leyo mali. Ngingakuthenga nje ukudla. Ikhokhele nomalume makuthi ingane ye-crash. Kuleyo mali. Plus nawe kumele nawe contribute. Angithi nawe phela kumele ufake something. Phela naye azange enze akusho ukuthi njengoba atholisa ingane sekumele afele ukuthi wakutholisa ingane. Angithi anisazwana. Yebo sozwana. Phela ke akukhiphayo ibhuti. Akubeke etafuleni kumele ukwamukele. Noma ngathiwa kuncane kangakanani. Kodwa le 500 ngiphikisa. Yabo bafethu Ufuna malini ke sisi? Ungcono 700 kuya ku1000. Ingane yokucana phela lengikhuluma ngayo. Wena ke masukhipha malini? Ngizoqhubeka ngiyondle ngale eqolo. Confirm. Khohlwa imali le yeqolo. Le mali yeqolo asingayifaki. Nawe phela kumele ukhiphe something. Angisebenzi mina uyazi ngisebenza ngisizwa i-state father sengane nje ukuthi ngalibe right. Yini ungayikufuna amatoho? Phela wena ukukile. Awunankinga. Yini ungayikufuna amatoho noma kuyoba u-auntie? Noma uma kuthi wawubu-auntie
uyoba yilokhu umntwana la uyokuthina emakhishini uyofesa noma uyoba uneni ugade iy'ngane. Ngoba asimangele ngeke uzondla wedwa phela njengoba ngisho nasekuphela ngiqala ukusho ukuthi kufanele ukuthi unamadoda bokusesayikhuluma lona nami lokhu engiqhamuka nawo kwethu edabuleyo Mhla zingaphi vele? Mhla zingaphi? mina zonke insuku ngiyabhanga phela zonke insuku ngiyabhanga kuyenzeka-ke ukuthi ngidlile kuyenzeka ukuthi ngiwine nami nginey'dingo zami nasekhaya nginey'dingo kufanele ukuthi ngizenze. Kodwa ingane bafo kumele ungakhohlwa ukuthi nayo kumele uhlale uyibhekelele ungabe usuthula nje udu. Yabo? Iyazi imkhohle ka yona nje leyo ngane lo. Hhayi ingane engikhohliwe phela katathi Simangele wena lo muntu wakhe nenza leyo nto. Senze thina makwenzakala. Manje ingane mina ayizi kumina njengoba ngathi ngisho ngasekuqaleni ingane uma ngabe kufanele ukuthi ize kumina ngiyipha leyo mali engipha yona ayizi. Futhi ikhandiwe mhlawumbe khona into. Angaze ngikhande ngane awondli awenzi lutho ubhizi nengquthovu. Nto yazile engquthovu yakho. La muntu lele ngabe sekuyenye into ngibiza kanjalo sengathi manje kuyaxatshana. Uyingqothovu vele angithi yena usuzwa ngayo mina indlela owenza ngayo nje ngathi usuzwa ngayo ukuthi mhlawumbe yakutshela ukuthi ingane yami ungayondli. Hayi akangitsheli leyo nto uyakufisa ngisho ukufisa ukuthi ihlale nayo ingane. Ihlale nobani? We mama. Ngoba nje ukuthi naloya muntu nje uthi wena ukwazi ekhaya wena uyakwazi ukubuka lo muntu. Angikwazi impela kodwa ungiphethe kahle. Angeke uhambisane nabo la abantu lababonakele kabi angayithatha lo muntu ingane oyenza something ukusothini. Yini kungasho ukuthi ufuna uyithatha into ilwelayo la awunandaba nokuthi ingane ikwenzakalani kuyona. Wena ulwela ukuthi nje if wena uright noma ngenzakalani awunendaba. Cha ngisho njalo phela ngiyazi vele kuthiwa abekho right kodwa nje yena ungiphethe kahle uyenzela yonke into ingane yakhe lo ngoba vele yena uyahluleka usibu. Uyenzela yonke into. Asithi ke kuyahamba kuba khona inkinga phakathi kwakho naye lo muntu ohlala naye. Ngeke ayiphinselele ngokuthi mayelwa nawe aze afuna ukukuzwisa ukubuhlungu ngengane ngoba futhi akazwani nobaba wengane. Angikucabangi lokho ngoba siyathandana nje sijoka mnani. Awucabangi lokho. Angithi ngoba wena usase right. Yebo. Wena usajabule. Yebo, njalo. Mina bengicela phela ngiyacela ukuthi mhlambe mangavumeleke ukuthi ngigeze umuzi lapha ngithole inkomo ngithathe ingane ihambe ekhaya leli ngane. Ingane iyathengwa akumane ugeze umuzi nje ingane iyathengwa. Ngisho lokho Nangu nje uyathenga. Uzothenga ngeenkomo kuphela kumele uyithenge ngeenkomo mfana loya. Imake wesesi umuthi ngeenkomo qonda ukuthini kanti usuyami ngayisela ngayisela. phela mina ngithenga ingane. Uzobe seyilobola vele ngoba phela ekhaya kubo mina. Inkomo kanti inkomo angikwazi ekhaya kubo ngizobe ngibona kanjani ngane yami esekhaya kubo. Inkomo eyodwa is enough. Phela mase wena usuthi inkomo sengiyakulobola. Ufana nokuthi ulobola wena nengane manje. Angimdingi mina athathe ingane yakhe mawukuthi manje yini uthi inkomo. Engane yomfana ngazi mina ukuthi iyalotsholwa nje kahle. Nephela inkomo nale athi uzoyikhipha. Mase sayithatha ingane yami ngiyobe sengiyibona kanjani? Simangele mina nginankinga uma wengane yami. Mangase kuthiwa lo muntu lo hleli naye uthatha ingane baye let's say niyaxabana naye uthatha ingane bayanyamalala uyomthola phi yena? Angeke ngaze akwenze ngeke ngaze afikele lo mqondo ngoba ngaze ngimhlukumeze hlezi si happy. Wesisi umuntu lesikhuluma ngayo ungabeki wonke amathemba akhe kuyena uyitshela ukuthi ngeke enze lutho umuntu lo one day is one day uyoyisola futhi ngalelo suku. Yes. You understand? Yeah. And manje into ebuhlungu vele kukhona ungazwani phakathi kwakhe nobabonana. So uyayizwa lento mase nawe futhi usunenkinga naye ukuthi uyonipanisha nobabili abesana sathi ingane nagibela goduke nayo uyokhala kusabele ba. Ngiyakuzwa lokho kushoyo na akathatha inyathelo nje naye njengowabo wengane. Ya mina ngizokwenza mina ukuthi ngikhokhele ingane ngithathe ingane yami yengane. Uma ufuna ukuyibona ingane izogibela ize la
Mawungena inkinga nawe ungahamba ngani akunayo inkinga. Ngikunika isikhathi esingakanani ukuze ukwazi ukwenza lezo zinto zakho ofuna ukuzenza? Isikhathi esingakanani? Inyanga nje right. Uzobe siqhamuke ephika imali ngenyanga? Ngiyazazi ukuthi ngisebenza kanjani imali ngizoyithola imali. Uma udliwa-ke kuleyo gambling yakho Le esonto imali ngizoyiletha uma kuphela le nyanga. Emva kwaloko mase ngiyami ngikhuluma nomalume nobaba ekhaya ngenkomo ukuthi ngizoyiletha kanjani ngokubili. Ngizokwazi ukukhokhela imali yami. khona uma kuphela leyo nyanga ngizokuthemba ukuthi uzoletha malini. Funa ukwazi amount. Yabo nje ubukhala. Leyo mali sisathi uqhamuka nayo ubhuti is enough. Kanti kumele alethe imiliyoni. Phela ubuyase lo. Sibusa kabi nje Nkosi yami. Cha kodwa sesimele wamukele lo kazoqhamuka nakho. Angithi uyambona ukuthi naye uyidonsa kanzima. Uyachaza ukuthi akakasebenzi usaphaka. Hayi ngiyazwa ngizokwamukela lokho ozofika nakho nje. Ya, mina imali ngizoyiletha futhi esonto. Yokukhala nge-500 dollars lapho ngizokwenza ngoba ngiyakubona ukhalisa ku-500. Imake njengoba ekhaliswa 500 yena ukhipha malini? Singayibali imali ka-government. Ngizozama nje nami ukuthi ngihambe ngiyofesa umsomluko. Ngibone sihlanganisa nani. Ngizocela ubaba khona lengane ngilaze ngibuze ngisho imali yeqoqo sikwenzakalani ngayo ngoba vele sinalo imali yeqoqo. Ubuzobuyibuza nje elakho indlela oqoqo. Sengiyasho nje. Elakho indlela oqoqo. Akusile nawe akusile lakhe lengane. Elangani qo. Pho manje yini wena ufune ukuthi uhlale phezu kwekhanda lamfowethu engazuthi wena khona imali oyikhiphayo ukuthi kondliwe ingane ngoba ayikho imali oyikhiphayo ukuthi kondliwe ingane wena. Uyangisiza. Stepfather wengane ubaby daddy yahluleka. Baby daddy nje yahluleka nje. Kodwa sesingendlela oyikhuluma ngayo awuyibeki kahle. Umuntu esahluleke ngelezi inyangane ezimbalwa. Usumbeke ngazuthi-ke unecala-ke nje asoke sifunde sisukuthi ukwazi uku-understand yabo. Awazi mhlambe uzothi mayese right aphinde futhi ayikhave zonke lezi inyanga ey'ngemumva ayidlulile. Uzobuthuthini-ke lapho uzowabuyisela emumva lamagama akho akhulumayo. Angeke ngikwazi ukwabuyisela emuva ukuthi nje angisame ethembi since nje kwakhona inqothovu unama-high and lows naye. Angithi yabona-ke nawe kahle kahle kancane kancane ukhuluma ngomuntu yabo and yena uthula akakhulumi ngaleli gutshugutshu ohlala nayo. You understand? And the worst part uhlala nengane negutshugutshu. Igutshugutshu malenza izinto laphaya alinakho ukuthi khona ingane endlini ngoba vele alizali alinandaba. You understand? Ngiyakuzwa. So kahle kahle nje mina into engani-advise kuyona anike nikhohlwe mina nike nikhiphe out nike nizame ukuthi nifocuse ukukhuliseni ingane. Lento kwebhana kwenu ngeke ize nisize ngalutho kunokuthi nisize ngokuthi niye phambili nizolibele nibuyele emuva ngaso sonke isikhathi. Seniya phambili phinde futhi nibuyele back to square one ekuqaleni la niphuma khona. You understand? Ngiyakuzwa kodwa nje nami engawani iqiniso ukuthi nawe njengomuntu u-understand uke uyibeke kule situation umfowethu akuyona yabo akasebenzi uyaphanda uyachaza uchaza kuzwa wonke umuntu akasebenzi uyaphanda. Ukuphanda-ke yinto engenzeka noma yini noma inini yabo. ngiyakuzwa. Ya njengoba ngichaza nje first nawe uyazi selokhu satha nami uyazi ngiyaphanda konke bengikwenza phela ngeke asaliveze iqiniso yamanje ngoba nawe exabana nami kodwa nje uyazi konke into bengiyenza bengimenzela yonke into bengikhipha ngimgqokisa bengenza yonke into njengoba ukhomba nje futhi nokunye. ya njengoba ngikhomba nengubo hayi ngoba ngizama umphoqa uyazi yabo
nalokho akushoyo lokho ukuthi abizwe umuntu engithandana naye ngelendlela ngale ndlela ambiza ngayo akukho right lokho yabo hayi ngoba ngikhuluma naye kwama kuthiwa manje sekuyaphuna la useqabana naye mina ngeke ngikwazi ukungena lo nto beke ngathi manje ngiyamdayisa uzongenzani vele ngokushuthi kahle kahle wena vele into ozoyidlokodla la impi yakho nomuntu cha anginjalo kodwa nje uzongenzani ngoba nje ivinto uma ngathiwa ingane yami izohlala la angeke nje ngize ngikuvume lokho ngancamela iyohlala emakhaya ngiyakuzwa bo umusho njalo ngiyabonga umusho njalo ngiyabonga mina ngizokwenza ukuthi ngilethele imali esonto uyona le nyanga ngizophela yabo emva kwalokho mase ngiyokhuluma nomalume nobaba ngikwazi ukuthi ngithole inkomo ukuthi ngikhokhele ingane yami ihambe iyohlala ekhaya ingane singabonga uma ufuna ukuyibona ingane uzoxhumana nami ngitshele igibele izila yabo noma uhambe uyabona uma ungenankinga angeke ngibe nayo inkinga ingane kodwa wazike ukuthi ingane ihamba nojosaka wayo ikhadi leqolo vele izohamba nalo eneke nisale-ke nobabili-ke noma ningenza-ke uJames noma uJackson ayikho inkinga nokunye angakwazi simangele mhlawumbe lo muntu lo wathandana naye lokufika labantu lababonakele yabo lo muntu angalala nale ngane ukuthi umfana uyazi nangemumva ngayingena nakepha ngayingena njengoba bekwazi ukwenza kumina lungisa iy'nto zakho uthathe ingane yakho ubone ukuthi wenzani ngayo kodwa hayi ukuthi ihlale nengqothova angithi nawe uyakuphekisa ukuthi ihlale nami le wena simangele ngibone iphutha kuyoamvele angikaze ngisho ukuthi iphutha ngiliboni angikaze nje ngisho lokho wena lungisa iy'nto zakho-ke uthathe ingane yakho uyohlala ekhaya kimi ngoba ngiyakubona engathi uphikisana nokuthi ingane ihlala ne-stepfather akukho right lokho ngiphikisana nabo lokho vele akukho right hhayi-ke lungisa iy'nto zakho-ke ulungise nasekhaya kithi kube right uma sithatha ingane yakho kodwa wazi ukuthi uma kuvalwe iy'kole ingane yakho kashela ya imivakashi izovakasha kimi ngeke ivakashe ukukwazi abantu kanti ngicela yilokho ngeke ikwazi ukuyovakasha kwalo muntu lo kufika othandana kufanele ivakashe kimi okay ayikho inkinga ngalokho singavumelana ngalokho singavumelani noma la ekhaya izwe kimi angeke ingane yami ihlale nengqothova kodwa uma kuthi ingane yami ivakashela ingqothova ayikodi kuye kuphi kanti ufuna ukubuya angeke ngibuye ngeke ingane yami ihlale angithi naye akafuni ingane yami ihlale noba nestefana sakhe nami angifuni-ke ihlale nengqothova ngimthembi naye ufuna lo ukubuya nje ukuze ukhululeke wena angeke ngize ngibuye angeke angimdingi hayi bengibuza sisayikahle angimdingi cha kodwa ngendlela ukhuluma ngayo kufanele sikhulume kahle kufanele sikhulume kahle yini engizoyikhuluma kahle nawe ngoba phela wena sewuhlezi uvalelane nengqothova yini engizoke ngithi ngiyikhuluma nawe kuyafoneleka nje mina Ah, kwesinye isikhathi ayibanjwa ibanjwa uyena lo mpume wakho kwesinye isikhathi ivaliwe-ke ngitheni-ke mina nami sengifuna isikhathi sokukhululeka nomuntu wami oh manje yindaba uthi angikufonele mina noma usakhumbula ukuthi khona amalahle wawashiya edanti hayi mina ngikhumbula lutho lakubona hayi-ke engazuthi ngoba siyabona ukuthi engazuthi ebesithile la sesiqedile besicela-ke ukuthi sizame ukubuyisana ukhuliswe ingane into ebalulekile la ingane akunankinga kodwa nami bhuti engiyokucela futhi ngiyocela ukuthi uma sengikwenza lokhu njengoba ngizokwenza ukukhipha le mali ngikhiphe nale nkomo ephinde futhi enazise konke lokho ngikwenze nikubona yebo leyo nto leyo ukuze ngikhambe ngiqinile yezwa ayikho inkinga ngingakwenzela nje lokho sofika sokushutha la ngokwenzeka sibhuda ikhikhi ukuze kube nje sobala funa ukubona ukuthi yini ozobe usumlwisa ngayo kubo ngoba ingane zobe sihlala kubo sihambe nemali eqolo ihlala kubo baba akunalutho lokho ngingakuvuma hayi-ke hayi sicela ukuba indlela thina siyabona hayi nami kahle